Nabezulu edumela ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze-1KZNTV ifundele uphila nokacebe kamzimba umntwana uyakhuleka. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Isilo sifuna ke Ngolwengonyama Trust elawulwe ngamakhosi. Owezemfundo wethulela isiqhoko abafundi, kanti IFP ikhala ngokuqothwa kwabaholi. Sanemukelene nebesilo kwindaba zethu ze-1KZNTV. Undunankulu Kazulu umfundisi uthula sizwebuthelezi uthi imbube iseyinhlelweni zokubisikhwama esibhekelela umhlaba Kazulu Ngolwengonyama Trust senganyelwe ngamakhosi ngokuphelele siphume siphele ngaphansi komnyango wezolimo nokuthuthukisa kweindawo zasemakhaya kuzolonke ophethwe ngungqongqoshe uThoko Didiza. Ushenge uthi lokhu kuyonika amakhosi igunya lokuthi abe novo oluphelele kuphathweni komhlaba Kazulu. Qhubeka ngokuthi kuyizi ukuthi umhlaba ngowamakhosi kepha isikhwama esiwengamele sibe silawulwa ngongqongqoshe. Ngemuva kokuba Undunankulu Kazulu uthula sizwebuthelezi ethule inkulumo yakhe emayelana nesethulo sesilo odabeni lokwenganyelwa kweNgolwengonyama Trust okuyisikhwama esibhekelela umhlaba Kazulu. Nokulapho ke eveze khona ukuthi imbube ifisa ke ukulawulwa kwalesi sikhwama kubuyele ngokuphelele emakhosini ukuze amakhosi ezoba novo oluphelele ekuthathweni kweinqumo ngomhlaba Kazulu. Undunankulu kemva kwalokho ubese edalula ukuthi akukho namunye ofanele ukuba nengxenye kulesi sikhwama kanye nomhlaba Kazulu ekubene ngenabo ubunikazi balomhlaba. Ngalokho ushenge ubeqonde ukuveza ukuthi lesi sikhwama kumele siqondane ngqo nendlonkulu. Awukwazi ukuba i-shareholder entweni engasiye yakho. Umhlaba kusiwo okangqongqoshe, umhlaba okaZulu. Amakhosi awanazwi ngoba naku umthetho sisekelo isigaba 7 sahluko sesikhombisa no chapter 12 awekho amandla amakhosi lapho kuthiwa ama roles, powers and functions of traditional leaders. Amakhosi awanamandla. Mina nje njengemeya mangifuna ukuyofaka ipayipi endaweni yenkosi ngivele ngilifake. Inkosi alinazwi. Wonke umhlaba uphethwe uhulumeni nemithetho iphasiswa uhulumeni. Ngisho amakhosi efika kwamasipala awakwazi nokuvota, awanazwe. Undunankulu uthi ke kuyize ukuthi umhlaba uphethwe ngamakhosi njengoba amakhosi engenalo nezwe ekuthathweni kwezinqumo kunalokho zonke izinto zingaphansi kahulumeni. Isilo ke esibusayo njengamanje indlulamithi ithi njoba sekudlule iminyaka engama-30 sisekhona isidingo sokuthi lo mhlaba wenganyelwe ungqongqoshe eKapa noma sekuyisikhathi sokuthi amakhosi abe neqhaza elibonakalayo alibambayo ekubuseni nekulawuleni komhlaba wawo. Ngakho ke ingxoxo leyo nesiphakamiso ekuphakanyiswe iNgolwengonyama ukuze abantu bakwaZulu bayikhulume lolu daba ngoba yibo kahle kahle abanikazi bomhlaba. Ngakho ke isilo sisho lokho ukuthi cha umhlaba kwaZulu awuvikelwe kodwa amakhosi awabe nezwi eliqinile nelibambekayo kunalokho kwenzeka njengamanje. Kanti ke iphini likaNdunankulu Kazulu inkosi iphathisizwe echiliza okuyinkosi yasemadungeni uthi ke abantu kufanele bekuqonde ukuthi lokhu osekulokothwe imbube kakunawo nencane inhlese ezepolitiki njengalokhu sekunemvunge esola ukuthi khona ugcopho ezepolitiki kulesi siphakamiso sesilo. Kuzomela ukuthi abantu bakwaZulu nabantu nje base South Africa jikelele ke bafunda ukuhlukanisa izimo zokusebenza kwesigodlo nepolitiki ngoba ingako ayeze enaba ecacisa ukuthi ufinyelele kanjani einqumeni afinyelele kuzo. Akufaneleke makhulunywa indaba zomhlaba abantu bese beyamanisa indaba zomhlaba nepolitiki noma ukucashisa izinto ezithile okufanele zilekelela abantu zicashiswe ngepolitiki ngoba leyo nto isuke ukudala nje udungunyalo olungena sidingo. Ezindabeni ze-1KZNTV kube komqondisi Miyeni ngesesigodleni kwakhangela amankengane kwaNongoma. Ingqinamba ebhekene nendawo ezisemakhaya ukubala kuzona-ke ingqalasizinda emigwaqo kanye nezinye insiza kayizange iphazamisa abafundi bebanga likamatikuletsheni kwivivinyo zabo. Lokhu kuzwakala-ke ebhulwa ngesikhathi umasipala kidokotela Nkosazana Dlamini Zuma ubamba umcimbi wokuhalalisela iy'kole zamabanga aphezulu ngokwenza kahle kwivivinyo zazo zikamatikuletsheni. Ungqongqoshe wezemfundo KwaZulu-Natal uMbali Fraser ubeyingxenye yalo mcimbi. Umasipala Dr. Nkosazana Dlamini Zuma uthi uyibeke eqhulwini imfundo yabantwana.
Lo masipala usho kanje ngesikhathi uhalalisela izikole kanye nabafundi abenze kahle kwimphumela yamatikuletsheni nonyaka. Imeya kulo masipala uSindisiwe Msomi uthi banazo izinhlelo zokulekelela izikole kanye nabafundi. Njengoba sisendaweni enemigaqo yethu eminingi i-gravel, so sinawo ama-programs akakhulu abheka endaweni eziyizikole ukuthi kungabi khona isikole esinomgaqo ongasangene khona. Sinayo i-plant esizithengele yona eyanele nje ukuthi umgaqo so-maintain, so-fixe, siqede ngeplant yethu yangaphakathi. Kodwa futhi siyaphinda siqashe i-panel of contractors ukuthi babhekelele imigwaqo yonke imigwaqo yasendaweni yethu i-gravel iningi layo. Siyibheka yonke kodwa sifocusa kakhulu ekutheni kungenzeki ukuthi esikoleni akungeneki ngenxa yokuthi umgwaqo awukho. Elunye nje uhlelo ukuthi ama-libraries wethu avulelekile kubafundi nakumphakathi ke futhi ukuthi bahambe bayokwenza izitifiketi ze-computer literacy. Leyo nto ibasiza ke ekutheni abantwana abangenawo ama-computer ey'koleni zabo kodwa bakwazi ukusebenzisa i-computer, bangathi befika le e-university kube ukuthi bayaqala ngqa ukubonana ne-computer. Lo mcimbi bewuhanjelwe na ungqongqoshe wezemfundo KwaZulu-Natal, uMbali Fraser, ofike wagqugquzela abafundi ukuba bakhethe kahle imikhakha yabo. Abantwana njengoba belana nje kufanele basebenze ngendlela enhle abasebenze ngayo ngoba bagqugquzela nayi igama likamasipala wabo uDr. Nkosazana Zuma Municipality. Siyabonga kakhulu kodwa ke engifisa ukuthi ngikube umlayezo engiwushiyela ngaphakathi namhlanje ukuthi labantwana abaphase kahle siyacela ukuthi mabefika kuma-tertiary institutions benze izifundo ezizokwenza ukuthi uma beqeda bakwazi ukuthi babe marketable ngokukhulu ukusheshsha, babheke ukuthi izwe lethu lishoda ngani, bakwazi ukuthi bavale lawo ma-gaps bezokwazi ukuthi babuye basebenze mabebuye. Abafundi bathi sebekulungele ukuya emanyuvesi kanti baphinde babonga ukuhlonishwa ngumasipala. Kuyangijabulisa kakhulu ngoba kuyakhombisa ukuthi shuthi umsebenzi esiwenza esikoleni uyabajabulisa labo ngoba nakho bakwazi namhlanje ukuthi bazosibonga. Ukusebenza kwami nokuzikhandla unyaka wonke wa-2023 ngeke ngiqamba mangabe zikhona ingqinamba endleleni, futhi okungisize kakhulu mina ukuthi ithemba lami beluNkulunkulu ngumntwana okholwayo mina kakhulukazi, futhi ngikwazile ukuthi ngisacrifice izinto eziningi njengokuthi abanye bebe naleyo belief leyo yokuthi kumele benze izinto ezibheke eceleni, and mina ngikwazile ukuthi ngithi self discipline ngibe eqaleni. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Anda Dube ngisebhulwa. Iqembu le-IFP KwaZulu-Natal seluzwakalisa ukukhathazeka ngokwanda kwezigameko zokubulawa kwabaholi baleli qembu kulandela isigameko sayizolo sokudutshulwa kubulawa ikhansela lalo leli qembu lakwaNongoma esigamekweni esenzeke eMtubatuba enyakatho nesifundazwe. Khona manje lokho leli qembu liphinde labonga abavoti ngokunqoba kwalo ukhetho lokuchibiyela kuwadi 8 ebaqulusini enhlaneni kaMthaniya obeluyizolo. Iqembu le-IFP ligubazelwe ife elimnyama kulamalanga kulandela izigameko zakamumva zokusocongwa kwabaholi baleli qembu. Kungakapheli ngisho isonto kufihlwe uMthokozisi Sithole ubengusihlalo waleli qembu eMbabazane eMtshezi. Kuthuse abaningi ukudutshulwa kubulawe uNdukenhle Duma obelikhansela le-IFP kuward 11 kwaNongoma. uDuma udutshulwe izolo emini emgwaqeni uR618 eMtubatuba. Ngabalisa abangaziwa abaphinde badubula bebhekise emotweni ibithwele izingane zesikole okugcina kushone ezimbili kuyo. I-IFP ithi dumekele ngalezi zigameko. Sikhaza kakhulu kabi ukubona ukuthi kuyaqhubeka lezi zenzo zokubulawa sopolitiki ngoba njengoba soconge ikhansela lethu lakwaNongoma ngoLwesihlanu bekade sibeka unobhala we-structure sethu lena eNkosilanga Libalele. Besicabanga ukuthi ikhwelo esilenzile njenge-IFP lokuthi asikho izathu sokuba kubulawa abantu noma kuthiwa intando yeningi iphikisile kodwa kusuke kufanele kufunde ukuthi ngokuzayo kufanele uzakhele ukwesekwa okungconywana okuthe xaxa noma singasho ukuthi lokubulawa kuhlobene nezepolitiki ngoba sinikeza amaphoyisa ithuba lokuba akabheke kodwa siyawukhalela kakhulu umndeni kanye nomphakathi wonkana nje othintekile nali iqembu uqobo lwalo ngokuthi kulimali ekhansela okubhlungu ke ukuthi lezi gameko zisukela ngisho imphefumulo okungathothi isuku ingasiyona ingxenye yaleso senzo leso njoba kunezingane ezimbili nje
zidudubulekile zigibele kuma emotweni evenini ziye ekhaya enye isibhedlela ilwela umphefumulo wayo. Khona manjalo leli qembu lihambela phezulu emva kokubuyisa uWard 8 kukhetho lokuchibiyela obelusebaqolisini izolo. Ebaqulisini unqoba kwethu kube kugcizelela bona ukuthi sisaqhubeka nohambo njengeqembu leIFP lokuxosha ukwesekwa la KwaZulu Natal. Futhi ngithobeke kakhulu kabi mangibona abantu abasha ukuthi engathi ibona abasukume kakhulu ngoba bengihambele ikhongo lezi ngekade kubhasela ukuvota. Ngabona ukuthi ngaphandle la ematafuleni kuhlezi abantu abasha, ama-party agent abantu abasha. Ngabona ukuthi ngathi intsha yamanje ifana nentsha ka-1976 eyasukuma yathi enough is enough. Ngibona ngathi nalolu khetho lolintsha yamanje ithi enough is enough. Iyona futhi ezobilida lolu khetho lolu ukushintsha uhulumeni ukuze kulunge isimo lapha. Esaziyo ukuthi abantu ke bakwaZulu Natal bayazi iqembu lenkatha ukuthi uma linikezwe ithuba libasebenza ngokubahlonipha, libasebenzela ngobuqotho. Iqembu leIFP kuzobe kungokuqala kunyaka u2024 ukuyokhethweni ngaphandle komsunguli walo ongasekho inkosi uMangosuthu Buthelezi. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuMabongi Mhlongo eRichards Bay. Ake siye etolweni nabesilo sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibongene nebesilo kuphinde sinamukele futhi kuyindaba zethu ze1KZNTV. Nazi indaba kwezona ehamba phambili namuhla. Isilo sifuna ke Ngonyama Trust elawulwe ngamakhosi. Owezemfundo wethulela isiqhoko abafundi. Kanti iIFP ikhala ngokuqothwa kwabaholi. Iqembu le-Action SA KwaZulu Natal lihambele idolobha eRichards Bay enyakatho nelikaMthaniya ngenhloso kuzoxoxisana nosomabhizinisi ngeenkinga ababhekene nazo. Leli qembu liphinde laxoxisana nabafundi basesikhungweni semfundo ephakeme eMongoye ukuzwa ke ikhalo kanjalo ke nalabo abasazobheka ikhala zokufunda kulesikhungo. Iqembu le-Action SA lihola umkhankaso walo lawubhekisa eRichards Bay nalapho lihambele khona eZululand Chamber of Commerce and Industry ukuyoxoxisana nalenhlangano yosomabhizinisi ngezingqinamba ebhekene nazo ukuzama ukuzithuthukisa. Lapha leli qembu lithi ziningi izinselele esibhekene nosomabhizinisi abasafufusa. Today at Richards Bay was centered around getting a feel of the challenges that businesses experience within the Ngolwengonyama district. So since elections are coming up and we are trying to gear ourselves up to be in government or to be in a multi-party government with other parties, we need to go down to a ground level and understand the challenges that are happening within communities. So we do know Uguti, economic growth within our country has been stunted. The current political leadership has centralized the power to a select few, and the majority has been left in situations that are unequal and in consistent poverty. Action SA iphinde yaxeka indaba yamathenda nokuhlomula kwabathile okuholela ekutheni kubulawa osopolitiki kulesifundazwe. Isimo sibi kakhulu but and njengoba ngisho nje leyo nto icreatewa ilama policy yakhona in place afana no BEE, because it means ukuthi it has centralized the power to a select few. It creates overnight millionaires in terms of people becoming entrepreneurs. So into egcina yenzeka ukuthi ngeke angabi khona ama political killing in a sense where you are marginalizing the majority of society for a select few. Now, abantu then become threatened ukuthi yonke ubuhlo kumele kwenzeke within our province and our country kumele kubheke kubona. So this is what we are saying, which we need to scrap our policies that lead to corruption, because it's policies such like BEE that perpetuates corruption within our country and within our province. So once we scrap our policies, lawa aletha khona amathuba okwenza ubugebengu, ikhona la kuzokwehla khona even the political killings, abantu bakwazi ukuthi baphile kahle. Leli qembu likholwa ukuthi kulesikhathi seminyaka engamashumi-30 yentando yeningi akufanele kube nezindawo ezingo-albhadwa njengoba kubhekwe okhethweni kumele amaqembu akhankase ngokukhululeka. Siphila in a democracy. We've been in a democracy for 30 years. So it's sad ukuthi we are still having a conversation where kukhona areas where singakwazi ukhankasa khona, singakwazi ukungena khona as certain political parties. Kuyakhombisa lokho ukuthi democracy yethu ayikahambi ngalendlela kumele ihambe ngayo. And as a party we are saying we want South Africa to be prosperous for all that live in it, irrespective of your background, irrespective of where you come from. Ekugcineni kosuku yizwe lethu leli and kukuthina ukuthi sishintshe izwe lethu. So kuba ukuthi ngaba khona ukuthi as amaqembu khona la singakwazi ukuthi siyokhankasa khona ngoba egcineni lonke iqembu linelungelo lokhankasa eSouth Africa because we live in a democratic country. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay.
Uhlalo enhlangano yabalimi South African Farmers Development Association Owesafda ngamafuphi siyabonga madlala uthi sizophuma maduzane nje isinqumo ngesisebenze sabo esebenzisa imoto yenkampani ukwenza imikhankaso yeqembu laso. Lokhu kulandela ukusabalala kwezithombe zemoto yakwaSafda inamathisele impawu noma izithombe ze-MK Party kade kunokhetho lokuchibiyela eWard 8 ngaphansi kwamasipala waseBaqolusini. Iziphathimandla zalenhlangano zithi wonke umuntu omsebenzi wabo uyazi ngemigomo nemibandela yokusebenzisa izinsiza obala phakathi nezimoto. Imoto zomsebenzi zinayo into zinemandate ezisoyiphume ngayo. Asikukhuthazi noma yinini ukuthi kwenziwe okuphambene noma okungahlangene nomsebenzi. Kufanele ukuthi ungayifica imoto yaSafda isethaveni. Uyazi ukuthi ngiye ngibatshela abasebenzi bethu ukuthi awuzuze ubonwe yimina. uSafda yonke umphakathi waseSouth Africa uyosifonela eoffice ukuthi sasibona imoto yaSafda isendaweni wrong. Lokho kufana nalokho kwenzekile-ke njengalokhu sikulesi sikhathi manje. Uphenyo lwangaphakathi seliqalile. Njengoba-ke umbiko esiwukhiphile izolo nje kumi njengokombiko ukuthi kunenyathelo ezithathiwe ikakhulukazi-ke kune-process elandelwayo ngokuqonda nabasebenzi engeke kube into engadivulge kakhulu ngayo la ngoba into edinga i-confidentiality kodwa nje ngingaqinisekisa ukuthi i-ofisi lithathe iy'nyathelo kwakhona izolo ngako lokho engicabanga ukuthi kuyofundisa nabanye ukuthi-ke bangawenzi ukufana nalowo. Empeleni nje ngicabanga ukuthi uphenyo ngeke ngize ngibeke imicathanga kodwa into esobala le enzeke obala akudingi kakhulu nokuphenyo okuningi. Ngicabanga ukuthi okubalulekile ukuthi-ke sinikeze i-ofisi ithuba lalo ukuthi lenze umsebenzi walo. Le nhlangano komanje ibisanda kuqalisa uhlelo lokubranda kabusha izimoto zayo ibungaza ukuba nomasingcwabisane wabalimi kanye neminye imihlomulo abazoyithola. Uyabona nje besajabula kakhulu ngoba ubona le branding lesifake lapho celebrate iproject entsha esilaunchile yethu ye-funeral scheme okuyiproject lelekelela abalimi bethu ukuthi mabe umlimi eshona afihlwe ngesizotha kodwa ipremium yakhe ebekade eyi-enjoya ngoba kule funeral schemes yethu uthola i-cellphone mahala, uthole ama-data 3 gigs mahala, uthole 100 minutes. Mawubala nje ipremium oyikhokhayo ugcina ukhokhela okukodwa kulezi zinto zonke ebese sikungcwaba futhi uthola imali yokungcwatshwa mahala. So besaselebrate lokho ingakubona imoto zethu zibrandwe kahle kanje iproject engayizivele. Kuteboho Sibisi wezindaba ze-1KZNTV kuJanet 261 ngiseThekwini. Zulubheka ngabomvu usuku lokuvota izakhamizi zakuleli lokho ekulandela emva koba umongameli wezwe Cyril Ramaphosa ebika ukuthi maduzane nje uzomemezela usuku lokuvota eNingizimu Afrika. Lezi zakhamizi bese iqhamisa ukuthi emva kokuvota ziyalidinga ukushintsho ngokukhulu ukusheshsha njengoba bese siside ngesikhathi zizizwa sengathi zidlale ngamavoti azo. Usuku lokuvota silindele kakhulu because sonke sifuna ushintsho yabo eSouth Africa kuningi osekwenzekile kuningi esedlule kona kuningi esikuthenjiswe iANC sangakuya ngadeliver so nje kuningi esikulindile kodwa ke siyathemba ukuthi izinto zizoshintsha since ke we have nama political parties amasha azojoyina which nabo we look forward ukuhlambe khona indima abangayidlala on changing izinto eziningi because ziningi engazibala ezirong eSouth Africa and abantu ababhekene nazo which we are hoping ukuthi zizoshintsha because after all kune vision 2023 and konke lokho we need ukuthi kushintshe ukuze sifike kuleyo vision. So I hope nje ama elections azohamba kahle and everything will change and no shintsho solibona bengasithembisi beyagcina ukusithembisa silibone as a country. Kodwa lona kade silindele kakhulu silindele nje ukuthi nje esike siza ukuthi kuzovotwa nini lona silindele nje kakhulu besithanda nje nokuthi after ukuvotwa nje ngathi izinto ngake zithu kushintsha kunalokho kwenzeke kulonyaka esisuka kiwe kube nezinto engcono kunalezi kade zenzeka ngoba kulokho impela ayasijabulanga impela ngamavoti ethu besifisa nje kulokho impela silijabulela ivoti lethu ke kube noshintsho okukhulu kakhulu impela. Cha khona ukuvota sikulangazelela kakhulu and futhi esinesifiso ngakho kakhulu ile ndaba le shedding ngoba cha izingane zesikole zihlupheka kakhulu ngoba ngeKhaza sekuseni kuyenzeka ukuthi kufanele kube kwamanzi lapho ugeza ukho kufanele ayine ugeza ukho kanti nangeKhaza ntamba mabe kufanele kwenza ama homework azosithola isikhathi sokwenza ama homework ngenxa yesimo sikagesi yabo into kanjalo ngoba thina emakhayeni ethu amaningi abanye sakwazi ukusebenzisa imililo yabo manje sisajwayela ugesi isikhathi esiningi manje ke inkinga kakhulu lento load shedding kanti nele ndaba yokuqashwa kwabantu abana more than 30 ukuthi abasaqasha kuyinkinga kakhulu lokho ngoba phela bese bengakahola ngile mali eholwayo manje kufanele bezame bona njengabantu.
Mhlambe ukuthi ke umongameli ulindeleke ukuthi fanele ngabe lolu suku selukhiphile ngendlela abantu masibuka ukunyakaza kwabo asebelindele ngakhona besibuka ke ngendlela yokuqala abantu kade bebhalisa sabona ukuthi sasa samhlambe belingenyukile kakhulu kuthe masebenikezwe ithuba lesibili ukuthi bengabhalisa sabona ke nabantu abancane abasazoqala nokuvota beyabegijima beyobhalisa ekhungweni zokuvota kulapho esibona khona ukuthi hayi kanti kusho ukuthi abantu bavuke bathatha babona ukuthi kubalekile ukuthi lolu suku lokuvota balisebenzise oluzokhishwa umongameli. Ake siyitolene nebeselo sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili. Isilo sifuna ke Ngolwengonyama Trust elawulwe ngamakhosi. Owezemfundo wethulela isiqhoko abafundi kanti IFP ikhala ngokuqothwa kwabaholi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.89 kwidola laseMelika bengu-20.88 kwi-euro yase-Europe ibe ngu-23.86 kupondo yaseBrithani. Intengo yegolide ingu-$2,033.85 ounce kuthi intengo kawoyela ongahluziwe yona bengu-$79.21 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Bese kuphela iminyaka ngama-24 izwe laseNingizimu Afrika lagcina ukungena kwimidlalo eyandulelwe amanqamu kumqhudelwano we-Africa Cup of Nations AFCON. Kanti bafana ke bisikhala ngaphansi ke kuma-penalty bedlala neNigeria izolo kusihlwa. Iziko leindaba likhulume nomphakathi ukuze ukuthi bazizwa kanjani ngomdlalo leli qembu elodele udlala neNigeria nokubheka nje ukuthi ngabe basafisa umqeqeshi waleli qembu uHugo Bruce aqhubeke na. Ngiyafisa kakhulu ukuthi engathi singake simnikeze ithuba ngendlela abafana abasenzele into ebesikade singayilindele ngakhona. Ngiyabonga kakhulu ukuthi bagcine besithatha besenza izwe elibukeka nalo libalwa emazweni amanye anabo abadlali bebhola. Sibonge nakapteni wethu ke izinto ezinhle nokuzimisela azimisele ngako engathi angathola namanye amadlela amahle. Singakhohlwa ke na number 13 wakhona osidumazile kakhulu. Sithi siyabonga kakhulu wefana omncane uSithebe ukuthi uwenze ngale ndlela owenze ngakhona khehla. Ungaziphakamisi kodwa wenze nje ikusasa lakho ligcine liqhubeka. Siyabonga kakhulu kubafana. Very thank you boys. I think Bafana idlale kahle kakhulu izolo. They made us proud into ekudala sagcina ukubona beyenza. Akhumbuli the last time Bafana qualify for anything, but see this time indlela abadlale ngayo nokuyimisela kwabo basitshengisile ukuthi bavukile futhi bese ngaqhubeke bekwenze lokho. Besingalindele ngisho sibefike kuma quarter finals angisayikhulumi ke nje ama semi finals. So badlale kahle kakhulu and we are very proud siyabajabulela noma bengabazanga ukuthi befikelele kuma finals kodwa abakwenzile kukhulu and I think South Africa yonke happy ijabulile and kumele mhlambe futhi sibabungaze ngokudlala kwabo abakwenzile. Ibafana isebenzile. Isizame kakhulu ngoba bese singanelala ithemba, isibisela ithemba kakhulu njengamanje. Futhi singathi ke hayi ukhosha banganikezwe ithuba. Aphinda aqhubeke. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina benkonyana kandaba ekhala emthonjaneni izizwe zonke zayizukulila ziyaguqa bese iphaka namuhla kwamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile